ngoba phela bangaphansi kwakhe baphumelele bayenze lonto leyo abayifunayo. Okay. Ngisho ukuthi umphathi bengayisupport lo nto ingagcina ingenzekanga. Ake ngibuze Lwandle, njengamanje abafundi abaningi banamafoni bayakwazi ukwenza amavidiyo. Bangakwazi ni esikoleni high school ukufaka isifundo esikhuluma ngokuthwebula ukushutha izinto. Bese bekuthi lo msebenzi abasuke bewuthwebula noma ngabe bedlala ugcine uyiskill esizobasebenzela kusasa. Bangakwazi ukwenza into enjalo. Bangakwazi njengoba eshilo umpumelelo ukuthi umuntu wesikole mawukuthi uyavuma naye and uyafuna. So leyo nto ingayisiza kakhulu izingane ukuthi bakwazi ukubalinka nabantu kanjani. Ngagciniseka ukuthi mephuma esikoleni angasahamba ukufunda asale seya kuleyo company le kade elibele eyakuyona eyoshutha lezo zinto lezi ezobe kade ishutha. Kunomfana Mlotshwe ngimkhumbulayo sisakhula sasithi uyadlala wayevame ukushutha izithombe. Wagcina esenestudio kwelinye lamadolobha la koHibadini. Wagcina isafika lento yokuthi ezikoleni kushuthe izithombe zeingane zonke. Uyena oyi-introducer. Wagcina sekuyena owenza lo msebenzi. Leli khono waliqala esasesikoleni waqhubeka naye eseyangaphandle. Kusho ukuthi khona into esingakwazi ukuyenza ukulekelela abantu abafundayo. Inkulu kakhulu Mthombeni into esingayenza ukuthi ikhono libambe sisesikoleni lingalahleki. Kodwa lokho kufaka kube kuona ama-educators kushintshwe ne-mindset yawo ukuthi umntwana bamonitor ngendlela ukuthi liyini ikhono elikulo mntwana. Kusho ukuthi fanele kube nokubambisana phakathi komnyango wezemfundo, ama-educators akwazi uku-identifya ikhono elikumuntu nomuntu oyingane angacabanga ukuthi le khono lakhe alisho lutho ngoba usasesikoleni. Alinesharishe, alikhulise, elekelelwa yibona bonke abantu aba-involve. Nabazali belekelela. Nabazali bangasaleli ngemuva. Sithi-ke nike bantu baseNingizimu Afrika nje sithi inkunzi sematholeni kuningi esingakwazi ukwenza kulamazinga esikuwona ukwenzela ukuthi abantu mabeqeda isikole bangagcini bengaphethe lutho. Ngiyalithanda elikababa uNgcama lokuthi kusukela ka-grade R kuya ka-grade 7 akube khona into umuntu ayenza sithi inkunzi sematholeni. Bantu baseNingizimu Afrika sesibuyile nje sithi inkunzi sematholeni. Namhlanje sikhuluma ngesihloko engicabanga ukuthi sithinta wonke umuntu waseNingizimu Afrika. Isihloko nje sithi i-level ye-unemployment iphezulu. Yini esingakwazi ukuyenza ngesikhathi umuntu esase high school ekutheni sikwazi ukuyehlisa ngokuthi abantu bathola amakhono. Ikhona indlela eniyibukayo kunama sports ezikoleni. Lwandle kunama sports ezikoleni. Singakwazi ukuhlanganisa kanjani indaba yesport? Ngoba isport uma ngabe umuntu ephumelele siyakwazi ukumnikeza umsebenzi. Lonto ukuthi makufika mhlawumbe makwenze ukuthi kufika ocoach bama-team aphezulu ezikoleni isikhathi sadlala ibhola basalethe iy'ngane ezokwazi ukuthi meyiphuma kuleso sikole zame ziyodlalela leyo team leyo. Kusho ukuthi ngendlela asizame ukuhlanganisa iy'kole nama-team aphezulu. Singakwazi ukwenza kanjani lento ngoba nina nibasha cishe bane-expose kulezi zinto? Lento ngathi ngicela iqale ekutheni kuba othisha babona ikhono. Okay. Njengoba uba ngicela ekhulumile indaba ukuthi ingane ithi ngena ka grade 1 ikwazi ukudweba ikhanda, ithi ifika ka grade 7 ayisakwazi ukudweba ikhanda. So kubalekile ukuthi ama-educators or coach bagqugquzele leyo nto okwazi ukuyenza. So njengoba sikhuluma ngesports njengamanje kubalekile ukuthi ucoach wakho umebona ukuthi uyakwazi ukudlala ibhola and ungawadlalela ama-team aphezulu akuxhumanise nalabantu abaphezulu, akufake kwama-trials, akufake ko-connection, kuyona yonke lento ukuze ugcinise ukwazi ukudlalela ama-team amakhulu. Phumelelo uthini mbono wakho? Umbono wami uthi mawufane nawamnqobi kodwa-ke ake ngithi-ke mina ekutheni bakufake ko-connection njengobesho. Kodwa into ebalulekile kakhulu ukuthi o-coach njengoba besuke begqugquzela njengoba kade nisho ukuthi kunokuthwebula kunama-video afanele yenziwe ukuze
wena wenza into right futhi nama-video akho fanele mhlawumbe uwatrainise babone abantu ukuthi okay yazi unekhono kwenzela ukuthi mase kufika nalowo coach basho coach ukuthi kahle kahle nangumuntu esizomzela sifuna umbone yenza ngempela lento leyo kusho ukuthi ngendlela singagcina esikoleni sesi-develop ama-skills ahlukahlukene lo udlala ibhola noma udlala i-netball kodwa kunomuntu omenzela amavidiyo umsebenzi futhi lowo skill ngesikhathi beqeda nje ukuyenza lento sebeyifaka kuma-social media seyiyatrenda kwenzela ukuthi wonke lamakhono akhona esikoleni angalahleki ake ngibuze-ke ngabe nithi nomuntu okwazi ukucula nokwazi ukwenzani akashutho kwenzela ukuthi lento ayenzayo ikwazi ukuthi siyifake i-trend yebo kumele wenze